Cha, weqhawe. Ngithanda ukwehluka kuwe lapho, ngithanda ukwehluka impela nje kuwe. Kulento oyishoyo la uthi nami ngiyiBlue Nation ngiyayivuma induku uMthandeni ushayile. Eyokuthi uMthandeni ushayile lapho right. Kodwa eyokuthi uyiBlue Nation uvuma induku, hayi lapho uyanhlanhlatha qha ushaya eceleni kakhulu. Ngoba okungcono mawuvuma induku bengamelanga ufaka uBlue Nation. Bekumele nje uthi wena uyayivuma induku. Ukhohlwa ukuthi uyini. Indaba yokuthi Blue Nation uvuma induku amasimba nje leyo nto leyo uyabona. Amasimba nje lapho qhawe ngenkulu nje inhlonipho ukhuluma umhlanzo. Ya. UMthandeni ushayile. Kusukela lapha ya kuyiParis kube ile gushi le ngitheke mina uma sesikhuluma iqiniso, uma singasatalapi, uma singasa defend, uma singasa strike, uma singasa politiki, sesikhuluma nje iqiniso njoba linjalo lengoma. UMthandeni uyishayile igushi njengoba ayishayile futhi neParis. Yini into edala ukuthi ngisho njalo? Ngoba bonke abahlaziyi bayahluleka ukuhlaziya ingoma kaMthandeni. Uma ngabe bethi ingoma kaMthandeni emnandi bagcina lapho bese behluleka ukuhlaziya. Yiyo lento evele ibaqhathe nomtalabho wami, ngoba mina ngitalabha la ungivele ngibheka ama loopholes la behluleke khona ukuvala, ebese ngifika mina ngishaye khona lapho. Uyabona ukube ikhova uma ngabe zithi ziyahlaziya, ngibala osiqiniseko, ngibala nje bonke labafana bathi bayahlaziya umculo kaMthandeni. Uyabona uma kuthiwa uma ngabe nihlaziya niyayinithi ena uMthandeni ingoma yakhe imnandi. Ukukhula kweinamba engomeni yakhe kukodwa, noma ngathiwa ama views nama listeners mangabe kuyenzeka, noma ngathiwa ukuthengile lokho, kodwa lithi iqiniso bonke abaculi bangakwazi ukwenza lokho, bahlulwa yini pho? So ngenxa ke yokukhula kweinamba uMthandeni uyishayile ingoma, kodwa hayi ngenxa yalokho alone, ngoba kusekhona uKhuzani oneyinamba ezinkulu kabi, oneyinamba eziphezulu kabi. Kumele adlule ekutheni ngenxa yeinamba aye ekutheni ingoma yakhe idlalwa kuphi, idlalwa wobani. Uyabona, esingofakazi ke ukuthi igushi le idlalwa yonke indawo. Ngisegoli nje ngapha esidini la koPitori nje igushi idlalwa abantu abangasazi isiZulu. Idlalwa la singakhulunywa khona isiZulu, kodwa mangena igushi bayadansa abantu. Uyabona, endaweni nje mina ngumuntu wesnooker ke, ngishaya nje isnooker, ngiyiprofessional when it comes to isnooker, ipool. So endaweni la ngidlala khona, la ngihamba khona ngidlala isnooker, igushi iyadlalwa kakhulu emathaveni. Uyabona, mangithi endaweni la ngidlala khona isnooker, ngisho mina la udlalwa khona o-jukebox la umuntu uyifakela ingoma ayithandayo. Cha, mina ngikhuluma ngokuthi la khona othola ukuthi kuno DJ bamapedi, DJ bamashangane abangasazi isiZulu, abangasikhulumi isiZulu, kodwa igushi is a part of the songs eziba kuyilist mengabe bedlala umusic. Okuyinto ke leyo eyenza igushi ilokhuze simncome uMthandeni, ngoba phela masikhuluma ngomthandeni negushi neParis sikhuluma ngeideology, sikhuluma ngalento ekuthiwa ivision barrier. uMthandeni is a vision barrier, noma singasho ukuthi lezi ingane zimsizile, noma singasho sithi usizwe lezi ingane, uqale ukushaya amamiliyoni ngalezi ingane, yonke lemlando akhuluma ngayo namhlanje usizwe lezi ingane, noma singakusho lokho okuyiqiniso ke by the way. Kodwa singakhohlwa phela ukuthi who is the vision barrier, who is the owner of the thing. Uyabona, who is the visionary
Uyabona lapha emasontweni kuyekhulunywe visionary ke umnikazi wombono, umuntu okuyena othe put together the vision yayisiba successfully ngenxa yama resources awahlanganisile for his vision to be successful. So umthandeni singamncoma lapho sithi umkhumbulile uNkulunkulu ngobuhlakani kulokho ukuthi akwazi ukuyiqoqa lengane ayihlanganise abesenemba njobe nemba nje. Simbeke nje eceleni uKhuzani, sikhohlwe indaba yeBlue Nation, indaba yeKhuzani uma ngabe sincoma umthandeni. Umthandeni asimncome ngokuzimela. Sikhohlwe ilento yepolitiki necompetition. uKhuzani asikhohlwe nje uyi. La sikhuluma ngomthandeni ezimele. Uyabona ke mase uzongena sewuthi wena uyiBlue Nation kodwa umthandeni uyayivuma induku. Lapho impela usuku ususidakelwe impela ke ngoba uchaze ukuthi uyivuma induku as a Blue Nation njengoba uqala ngokuthi nje wena uyiBlue Nation. So lapho ususijwayela kabi uyasidakelwa nje. Yeah. Mawuvuma ingoma vuma ingoma. Hayi ukuthi uthi uvuma induku. Yiphi induku umthandeni aseshaye ngayi Blue Nation? Iphi ngoba kumanje le album kaKhuzani le ethi angidlali nezingane iqopha imlando laphana koma Apple Music Charts, iqopha imilando inumbers iqopha imlando laphana yiphi induku oyivumayo ngoba ngithi mina uma kuthiwa ngenxa yezinamba uKhuzani uyena futhi onezinamba ezinkulu up to now nje uKhuzani uyena onezinamba ezinkulu kodwa ke masikhuluma ngengoma eyodwa eneyinamba ingoma eyodwa sesingakhuluma ke ngeParis kodwa nje masikhuluma ngomculi ibrand eneyinamba eziphezulu sikhuluma ngoKhuzani lapho. So yiphi induku oyivuma wena as a Blue Nation? So usuyabona nje ukuthi uyasidakelwa, kumele ukwazi ukuhlukanisa inkulumo ngoba khona thina la sizokuqondisa nje futhi hayi kamnandi. Uyabona up to this far umthandeni akakafike ezingeni likaKhuzani, kodwa umthandeni siyamvuma ukuthi ingoma useyayishaya. Bonke labaculi bakaMaskandi umthandeni useyabadlula, umthandeni useyayishaya ingoma. Uyabona ingoma kaMthandeni iGushi iyadeserve ukuhlukanisa unyaka. Kusho mina umfoka Makhanya kuzo zonke lezi ngoma ezifakiwe lapha yana, kuzo zonke ngingathi zu 3 ingoma ezideserve ukuba kule ukuhlukanisa unyaka, ebese kuthi lezi ezinye ke ezokugcwalisa nje ngoba phela igama lithi top 10, so kumele ingoma zibe u10, so lezi ezinye ke ezokugcwalisa nje. Uyabona kodwa le ngoma le ethi Biri ithini Biri Ranunga if I'm not correct lapho engoma rethi shandapha ihe zizathi he thandatha ihe. Le ngoma le enithi mani dansela nidlalisa indunu nithi shandapha ihe nifende, leyo ngoma leyo iyadeserve ukuhlukanisa unyaka. iGushi iyadeserve ukuhlukanisa unyaka. Ingoma kalomfana lomfana lo umjolisi featuring Nqobiyazo Mayidululo, lezo ngoma ziyadeserve ukuhlukanisa unyaka, kodwa edeserve ngaphezulu kunazo zonke iGushi neBiri Ramunga. iGushi neBiri Ramunga. Uyabona Biri Narungi, I think kushiwo njalo Biri Narungi iyadeserve lo ngoma ukuhlukanisa unyaka. Ayikho ingoma eyake yatrenda kanje bese kuthiwa ideserve. Ayikho ingoma ene dance challenge etrenda kanje bese kuthiwa ideserve. Wonke umuntu ufuna ukuzibona edansa leya challenge leya ngoma iBiri Narung leya ethi thanda pha ithe. Wonke umuntu ufisa ukuzibona edansa leya nto, iyadeserve ke ngoba ingoma esebantwini, ingoma in yonke indawo, ngisho eAmerica ngisho eEurope, yonke indawo umhlaba wonke kudanselwa